Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolu suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje igameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi laphaya endaweni ke yaseNanda, inanda eyodumo le West Gang, iWest Gang okuyiqeqebana labafana abahluphayo ababamba inkunzi ikakhulukazi kwaBesta eMzomusha, isenhlungwana, iseyimangweni kanjalo naseBhambayi. Kuvela ukuthi ke amaphoyisa aKwaZulu Natal noma ngithi ke iNIU ekaMkhwanazi seyithele othulini abasolwa ababili. Kuthiwa ke laba ababili amagama abo ake atrenda impela kulamasonto adlule. Kubiwa ukuthi ke oyedwa kulaba abashawa amaphoyisa kuthiwa ke yena ubefunelwa amacala okubulala abantu abangaphezu kuka-10, kanti ke kuthiwa ke omunye umuntu umbulale kulona ke leli sonto eliphelile. Lesigameko senzeke lapha endaweni ke yaseNanda eMzomusha, ukudutshulwa kwabasolwa ababili bedutshulwa amaphoyisa aKwaZulu Natal. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uzizwa kanjani ngalezi zindaba. Siku-Trend TV ngizohleze ngikhona ngulethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.